babukele emakhaya ngiyabingelela ngijabulile ngiyanithanda nonke enhla nasezantsi umhlaba wonke naphesheya kwezilwandle nakoSwaziland nakhona konke nje nakuwo wonke bakithi umuntu oye wasubscribe na wonke futhi umuntu omlandeli kaDokotela uDlamini ngiyanithanda ngiyanibonga kakhulu ngakho konke enikwenzayo sengathi uNkulunkulu anganenzela ufefe phela nalapha bakithi hayibo nalapha sengathi baba ngenza olukhulu ufefe konke nje okwakho ngoba phela uhlala njalo ungilandela ngifisa ke babukeli ukusho lokho nomdlulisa lokho I'm not active ngaleyo ndlela on Facebook. I'm not active ngaleyo ndlela on Facebook. Into ongazi ungithole kuyo nongangilandela kuyo if ngenza noma if ngithola ku Facebook ngizobe ngi-live no Siyaviva TV 1 no Black and White TV 1 ngizobe ngi-live nabo nothi le kamabhalabhala lo muntu lo busy enza zonke izinto mina-ke inombolo yami ayihekheki babukele emakhaya ayihekheki phela nkosi yami labafowethu laba hayi bavele bathi nje lapha nayihekheka yenzeki lutho icathalala lezi nezidwedwe lezi zabantu seyizame kaningi ukwenza ukuthi mhlawumbe bazame ukuhekha inombolo yami ngenhlanhla enkulu namhlanje nje bakithi namhlanje ngikhuluma ilokhuza into engekho kunomfowethu kade ela ekhaya nje nizombona nje la uzoya lo mfowethu angisiza ngivezele ufike nje wathi hayi babudlami mina kulaleki ngiyafa kulaleki ufike ehamba kuye umama wengane yakhe nengane bazosho ukuthi hayi baba msize inkosi yami ubaba angithi phela kade ibiza ngomncwabi uyahlehla hayi kuyeza nje kancane nizombona nje la ibhukuza eginqa bese ngithi ke babukeli ngibona ngikhuluma nge-membership kaDokotela uDlamini ngathi ngiyafisa ukuthi wonke umuntu ozwana owami osondelene nami nosizwa yini abe nekhadi lami and abe aphinda asebenzise my sim card also le sim card ayisebenzisayo ngathi iba nanoma singcwabisane funeral cover ngemuva so ke ngenhlanhla enkulu na kuleli viki le njengoba kuphela unyanga uFebruary nge-27 sizobe silontsha noma ngizobe ngithula amalunga alomndeni kodwa kulaba abakhona la locally njengoba ngizobe ngibethulela osizweni hall osizweni community hall ngomhla ka-27 ngo-9 ekuseni koze kushaya u-2 ngiyacela ke kulaba abala eduzane locally sisihlonipheni isikhathi ngoba phela leliya holo leliyana liphethwe ngumasipala mayithe nje ngo-2 siphumeni ngempela kufuna ukuthi ngaleso sikhathi leso bese siyaphuma ngomhla ka-27 kuzobe kunjalo ke nkosi yami neyinkomo sizoyisebenzisa sezikhona ngithe nje lo mndeni bakithi ngizowenzela ngenkomo zibe mbili seyifikile zilaphandle inkabi hayi inkatshana inkabi ngithola ukuthi hayi phela hayi ziphelele nakho konke ke nje ukuzojabulisa umndeni sekukhona ngomhla ka-27 kuzobe kuyisonto ekseni sizodibana senze kahle senzeni kahle konke ngiphinde ngibonge oyihlalo ngoba sengiye ngabeka ukuthi indawo nendawo ngibe nomuntu lapho uzongibukela umndeni wami kuleyo ndawo leyo njengala eKhilikili sinayo usisi wethu lapha nezamakhuba phela nezinto zakho seyifikile sezikhona lezo the uyayi-order wathi ufuna ukuhlala ukuthi ubuke kahle umndeni sezikhona igcwele indlu my sister sisiphumzile lapha emadadeni hayi ngiyabonga kakhulu umsebenzi ngiyawubona muhle kakhulu sisitholi laphana mina top rank siyabonga kakhulu umsebenzi muhle mama usikhakhane ngiyabonga kakhulu nge-effort nje yenu eninayo nkosi yami uNkulunkulu anibusise nalabafowethu laba bahlale njalo benilekelela kukho konke enikwenzayo bese ngithi ayanda laphana eMaskrali fangilenze iphutho zomxolela nje mawukuthi angibizanga ngendlela efanele ngiyabonga kakhulu sisibongi lapha eJohnstone my sister thank you very much thank you very much ngakho konke nje okwenzayo ngiyabona ngiyahlonipha ngiphamisa isandla
Mageba Zulu laphana 9 mile site. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami, ngiyabonga kakhulu umsebenzi wakho, ngiyabonga kakhulu uzungadinwa nangelinye ilanga. Bese ngithi mfowethu Terence Magembe Mkwena, ngiyabonga kakhulu my brother, God bless you. Ngiyabonga kakhulu umsebenzeni wenzayo mkhulu kakhulu, gijima lokungalali phansi phezulu your phones. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami, ngiyabonga ningadinwa yimi lokho enikwenzayo nje ukugijimela abantu. Bese ngithi emphakathini uwonke lenhlangano noma lo mndeni kaDokotela uDlamini phela babukeli kade ngiqalile ngisebenza noma ngikwenza lokho, so sengithe angikubike noma ngikwenze officially ekutheni ngazi nje ukuthi ngiphiwe le nkonzo yokunikela. Namakhansela ayasondela kimi, angazi sengiwasize kangaka amakhansela khansela from komasipala abahlukahlukene. Angikhulumi nje iphutha, njengoba ngihlale ngisho angisengivela mina imithi sengamabhubisi amakhansela. So ke manje lokho engikwenzayo sengifuna ukwenza official ukuthi kwaziwe kwazeke futhi ukuthi mangisiza ngisuke ngisiza with my family. With my family ngakade ngikwenza with my family. Ngiphinde ngibonge Nkosi yami nakomama ekutheni nje bangibekezelele kukho konke engikwenzayo, bangami endleleni. Nami angazi phela Nkosi yami iphiwo ngiyiphiwo nami isiphiwo nje sami, yabona nje iphiwo sami lempilo engiyiphilayo isiphiwo sami. So ngase ngiphinde futhi uNkulunkulu engibusisa-ke nasendlini nangabantu abangenayo lenhliziyo le ekagombela kwesabo abangisupporta ngalendlela edithi usathane. Ngithi mangifika ngithi cha sekunje lapha bangalo bengibuza ukuthi awalo uthatha imali uyiphosa lapha uzothola yini, uzobenefita yini end of the day. Ngiyabonga nje kakhulu ekutheni banginikeza that support, ekutheni bangilekelele baphinde bangikhumbuze ukuthi hayibo sigcine ukukhuluma ngomndeni othile ukuthi kuvele ukuthi ugcine ukhonile nokusiza. Ngiyabonga kakhulu. Bese ngiphinda ngibonga umfowethu Nkosi yami osuka eMpumalanga, ubaba uRaymond Sikhosana bhuti wami, ngiyabonga kakhulu my brother. God bless you, God bless you, God bless you my brother. Khona bakho kimi bhuti ngibonile, ngiyabuzwa. Ngibonile bhuti kakhulu your support bhuti. Ngicela nje ukuthi kukho konke okwenzayo uhlale wazi ukuthi ngikhona ngizokulekelela nami futhi njengoba wenzile. Ngiphinde ngithi mfowethu uMathe lapha eGlengo, kodwa ke ngokusebenza uzinze khona le endaweni yase Witbank. Bhuti wami, my brother, God bless you. Nenikwenzile nenikwenzayo kimi, angikhohliwe, ngiyakubona kakhulu bafuthu. Ngibonga isandla sendlula ikhanda wherever la engiya khona, niyangisupport nihamba nami. God bless you guys, with your petrol, with your drinks, now yonke nje into edingekayo ngaleso sikhathi leso. Anibuzi niqhamuka seniqhamuka nithi cha vimba la, akube nje guys. Ngiyabonga kakhulu guys, ngiyabonga ningadinwa. Engufisayo nengucelayo nengukhulekelayo, ngifisa kwenzeka imlingo lapha kuma credit card wenu maduzane nje. Ngizothi mangiqeda ukusuka la ngizocela ukuthi ngenze ukuthile. Ngifisa kwenzeke imlingo kuma credit card wenu ngendlela nje eningisupporta ngayo. Bese ngithi babukeli Nkosi yami, ngiyafisa wherever line ikhona, shayelani phela le nombolo 073 219 664. Nisho nithi no niyafisa ukujoyina my family. Niyafisa. Why ngithi joinani? Ma ujoyina senze khona sazi ukuthi wherever la ukhona we are a part of lo mndeni lo esikuwo. We are a part of lo mndeni lo. Noma ngabe thu uvelelwa yini, akwesithi nje awunatswayi namhlanje. Uvele nje ushayele le nombolo 073 uthi hayi mayebo itswayi alikho phela la endlini. Kuzakwenzeka. Ngizobona mina ukuthi senza kanjani
with ama-partners wami ukuthi ngenza kanjani ekutheni kube njani. Like ngesonto leli izolo sibuya endaweni yaseMpumalanga, yaseLimpopo, kade siyofihla khona. Sifihle kahle kakhulu, kwenzeke kahle kakhulu, kwenzeke nje ngibonga nabantwana baluya mndeni luyana isupport inkosi yami nangendlela abajabule ngayo nje, bajabula wabona ukuthi ya no yiyo lento le engishumayelayo, yiyo lento le engiyifisayo ekuthena sihambeni yonke indawo. Bese ke ngithi sengigcina babukeli, sengigcina lapha ku-Facebook ayikho neyodwa into engizoyibhala ku-Facebook ngiyithumelele abantu ukuthi no kunjani no whatever engiyipostayo or epostekayo on Facebook ngisuke no-Siyaviva TV or Black and White TV. Siyaviva TV ngisuke live, not ukuthi ngisuke ngibhala ku-Facebook. Whatever ekhulumeka ku-Facebook nebhalwayo, I'm not the part of lezo zinto lezo. Whatever bayibhalayo nize nathi ukuthi hayi ama-scammers lawo abantu nje abayigulelayo njengalesi sithingithingi somuntu lesi siyayigulela. And please akunamali efakwayo, akunamali ozothola imessage ethi faka imali endaweni ithizeni. No, angikwenzi lokho, angikwenzi. And the last warning with my number is 073-219-664. ayihekeki. That's why nibona se benza zonke nje into eziphambene lezi. It's because inamba phela lena bakithi ingane eyabafowethu laba ayithinteki nje, ayithintwa nje iyabhu nje, ayithintwa iziyabhu nje. Please be aware of Facebook. Sekubhalwe Mngcwabo this bantshontsha ngithi izithombe lezi zami, bafaka ama-poster ukuthi ubone wena ngathi no it's my profile picture. No, it's not. Please be aware guys, be aware please. Noma ngabe ubani mtshele ukuthi udokotela nje phela ingangiyinyanga nje hlala ngibhizi ngisebenza, ngizosithatha apha isikhathi sokubhalana no Facebook ngikhulume ko Facebook. Angikwenzi nje lokho. Uyabuka nje kufuna nawe nje ukucabanga ukuthi abakithi umngcwabo bathi sengahlala ko Facebook ubhizi uyabhala hawu ngeke angikwenzi lokho, angeke ngikwenzi impela. Sabani nibaleke ngazo zombili. Makwenzeka ugijime uzuzu uwe ushuthi no uDlamini akakwenzi lokho, uDlamini akakwenzi lokho. Inamba nje yami iyodwa 073-219-664. And ayihekeki ke babukeli, ayihekeki. Ufuna umayelele lima athuneni efalibhanga, ayihekeki. Ngala uthanda ukuya khona. Ingani phela iyala bafowethu laba. Iyala bafowethu ayihekeki. Ngiyafisa nje lokhu ukushumayela nokusho uligcwala umlomo nje, ngeke yamnamba ithinteke. Ayihekeki. Ngizwile nje ngibonile lesa sidwedwe somuntu sesibhala ukuthi inamba yami hekiwe 073. No, uyayisholo lapha ku-Facebook, uyayidlalela, akusiyimi loyo. Ngiyacela nikubhekeke lokho. Ngomgqibelo ngomhla 27, ngesonto ngomhla 27, noma kanjani sizobe sikhona la Osizweni Community Hall. Sizobe sikhona 9 to 2. Sizobe sikhona silontsha, sibingelelana, sijabulelana, kuba mnandi, sichazelana ngibani mina, omunye uvela kuphi. Swaziland angeke nginikhohle, Australia phesheya kuyilwandle angeke nginikhohle. Damini lapho, Damini. Hayi bhuti man phela ubhuti bayithi sengibheke kwaze ubhuti sengize ngisathandi bhuti. Lamula phela Damini lapho phesheya nkosi yami. Sengikukhumbule bhuti inkosi yami, njengoba ubuka nje njengoba ungibuka nje bhuti, noma ungangithumelela nje ngoba uwe ngakwethu angithumelele $100 please my brother, please. Uzame nje ukuthi ufike lo $100
before iSunday ngenzela ukuthola phela amanzi into eziphuzwayo edamini lapho phesheya. Ngithi Swaziland lapha namzala lapho kamanzini hayi mzala bakithi isandla sendlula ikhanda. Zimbabwe isandla sendlula ikhanda abafowethu. Nakwezinye indawo Cape Town ngiyanithanda kakhulu nonke mzose Cape Town nonke bakithi ngiyanithanda nginikhonze ngendlela eyisimanga. Uyabuka nje makushona ilanga lingangenanga cinga ukuthiwa libuya eCape Town ngikwengize ngiyibuthi hawu sengoneni bakithi eCape Town seyini bakithi hawu Cape Town madatiyela Eastern Cape yonke ngiyanithanda kakhulu niphile inombolo esitholakala kuyo it's 073 219 664 neye office Monday to Friday it's 034 00 004 0011 noma kanjani siyatholakala. Elokugcina phela Imvula FM ngo-April siyayilontsha khona la eNewcastle isisabale izogijima nje KZN yonke bese ngithi elokugcina ngenhlanhla enkulu ngoba phela ngumlomo omnungu athethe imanga uJobscope babukele emakhaya Jobscope. Hey uNkulunkulu wami ikwazi impela ngazalwa ngibethe njani ingubo mina ngiyibuze ngoba ngiyayibuthi le ngazalwa ngimbethe ayifani neyabantu bonke ngoba bonke abangena la uthi umuntu engusamanje sazobuka kuthiwa ngazalwa ngembethe hayi kodwa hayi le blanket yazi engazalwa imbethe oyimayi uJobscope. It's a one funeral parlor essay partnership enami yathi ngecha Dlamini sizokubukela yonke KZN meaning yonke KZN it's covered. KZN yonke phela it's covered. Okuhle funeral especially la eNewcastle with okuhle funeral ithe nayo hayi Dlamini Nkosi yami sicela ukukulekelela mangidlula nje umuntu emhlabeni Dlamini usitshele sizohamba siyomremove simbeke wherever la kufanele ukuthi agcineke khona ngendlela ephephile nangendlela enesizotha nangendlela futhi enenhlonipho. Jobscope wathi hayi wonke ama province nje uzongigijimela hayi bakithi yazi le ngubo lana engazalwa ngiyembethe angiyazi ukuthi njani. Jobscope uthi uzongigijimela angenzele yonke into. Ngisho ukuthi ke ngizama ukuthi ke ifamily yami yonke wonke umuntu ozothi ufuna ukuba yi-part and parcel yale family yami meaning it's covered with your family. Wena if uzothi ufuna ukuba i-member yale family yomndeni kaDokotela uDlamini kusho ukuthi u-covered with your family. Angazi noma ngiyazwakala kahle bakithi akusithi nje wena ukuthi no mina Dlamini ngicela ukuba i-member yalomndeni wakho then ke right uyayithola membership yami bese uthi ke babuDlamini sengilinyalelwe ekhaya ugogo umkhulu ingane kasisi sengithi hayi no ayikho inkinga phela asiwuqoqa umzimba shona ukuthi ukuphi wena uqoqeke uhlale kahle apha manga angisengi phela mina ilokhuze ezimithi sengamabhubesi ngiyasenga uyabona yima ngikhuluma le ndaba le ngivele nje hayi uvele ngifuthelana ngoba inhlupheko the way ngizonda ngakhona hayi khona uyabona njengoba ngijulukiswa yini ngijulukiswa ukuthi angiyifuna ukuyibona inhlupheko ngiyayizonda futhi njengoba ngiyizonda ngaphila kakhulu phansi kwayo ngaphila kakhulu ngakhelene nayo noma ngihleli nayo manje yiko angiyifuni uyabona uma ngikhuluma ngayo ngivele ngizwe ngicinana hayi futhi ngiyacinana yazi hayi baphila abashutha ababizeni bezovala lemshini yabo uyabona ngiyazi phela ngiyafuthelana hey bakithi uyayazi ngivele ngizwe ngiyafuthelana ngifuna ukuyibona inhlupheko ngiyayizonda umhlaba wonke
hlaba wonke phesha kwezilwandle Nkosi yami ngiyandanda bakithi phesha kwezilwandle nombani ongibukayo bakithi akangithumelela amanzi bakithi imaye ngafa ukushisa thumele nje amanzi Nkosi yami asho ukuthi nawo amanzi ama noma athi asendleleni uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya ngomhla 27 siyahlangana osizweni community hall. God bless you niphile nabafowethu laba bakithi manilala ngiwatshele namandla omgodi ukuthi phela akake enze nje ufefe indlu nendlu nje namandla omgodi indlu nendlu enamandla omgodi hayibo ningishayele kuseni ningitshethe niphupheni unamandla nje omgodi namhlanje angitshela ukuthi ulale kanjani uphuphe kanjani mama Mngcwabo eThekwini ngiyabonga kakhulu mama Mngcwabo usinde ebanjwa inkunzi bamshaba menza zonke izinto uthe mangabe phaphama sebemshayile not utadelele ebuyelwa nje ingqondo wathutha esikhwameni sakhe kwavela iplastic kade namandla omgodi wathi kodwa amandla omgodi kwenzeka kanjani lokhu kimi hey uthi zaduma zakhala wadideka kumanje nje umfana kade embambile uyathothoza nje lapha eWestville ejele uyathothoza usathothoza futhi ngisazomenza ngizowatshela amandla omgodi ukuthi akakathathe nje intambo noma kambe ejele kuthiwa nemabhanda wangeni kambe angisakhumbuli noma ngizoke ngithi akadabula ibhlukwe leli akayikhandela uthayi nje bese ebona ukuthi lapha phezulu kungenzeka kanjani lapha empompini ngoba lento ayenze kule yagogo umdala kabi lo yagogo ukuthi angahambe nje kinatelwa izingane nalabo sister abade beshaya mama Mngcwabo nabo ngibafisela nje ukuthi Nkosi yami engathi bangavelelwa nje ukukhulu lokho kuyakubafica inyanga zonke engathi bangahlala nakho ngiyabagweba nje okwamanje engathi lokho kuhlale bekubona okuka 5 days engathi bangaphila nakho up until ngibe right nami noma Mngcwabo aphole. Ngiyanthanda niphile nonke emakhaya niphile ingane ezincane Nkosi yami eziyayizibukele mina ngiyanthanda bogeli laba abancane boboy ngiyanthanda nalabafowethu banithanda nonke bye bye.